Together, growing in faith, changing communities. Igama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Asikhulekeni simcele uNkulunkulu abe nathi. I would like us to reflect on the Gospel of Luke chapter 9 verses 18 to 27. Luke chapter 9 verses 18 to verse 27. Verse 18. Once when Jesus was praying in solitude, the disciples were with him. He asked them, "Who do the crowds say that I am?" Once Jesus was praying. Jesus was praying in solitude. Then they asked his disciples, "Bathi abantu ngingubani?" I would like to break this down and start from Jesus praying in solitude. Thandwa zami, akuve kumnandi ukuhlanganyela nabantu bakaNkulunkulu emkhulekweni. And I'm of the opinion that we all need our prayer partners. And I support that kakhulu. We need our prayer partners. And even nakuma lives 8, I'll always invite you and I'll always hope and pray that you could identify abantu on the side where you could text each other if you give each other that freedom to say, would you be a prayer partner for me? Ngiyakholelwa leyo nkonzo kakhulu. Uyamdinga umuntu enikhulekisanayo naye ongumnxuseli wakho nawe ube ngumnxuseli wakhe. You don't need to know what's going on in their lives. They just need to know that you place their names in God's hand every day. Ilokho kubalekile ukuba bazi ukuba namhlanje mangikhuphukela elathini elingcwele ngizolimemeza igama lakho. Namhlanje mangikhuphukela esiguqweni sami ngizolimemeza igama lakho. Namhlanje mangikhuphukela entabeni ngizolimemeza igama lakho. Ukuthi inkosi namhlanje ngikhulekela usibanibani oseyinkalweni zasendaweni ethizeni. Namhlanje inkosi ngikhulekela usibanibani othe ucela sikhulekele umndeni wakhe, othe ucela sikhulekele abantwana bakhe, othe ucela sikhulekele lesimo abhekene naso. Ngiyakholelwa leyo nkonzo ngiyafisa ukuba ibandla likaNkulunkulu liyenze leyo nkonzo ngokuthembeka. Ukuba ngiyacela ukuba ube a prayer partner yami. Go to someone whomever randomly umcele. uNkulunkulu akalenzi iphutha. Kodwa ngeke ngithi ke mhlambe ngaphambi kokuba ukwenze lokho eya kuNkulunkulu ukuthi inkosi manje kunabantu engizofisa ukubacela ukuba babe ama prayer partners ami. Kodwa ngicela ukukhulekela leyo process so that uzonginikeza abantu wena Nkosi ofisa ukuba sibambisane nabo kule nkonzo yomkhuleko. Yabona ukubuka komuntu kuhlukile kunokubuka kukaNkulunkulu. Mina njengomuntu ngingabuka, ngithande, ngifise, ngihale bese ngithi usibanibani uzokwazi ukwenza lo msebenzi kanti uNkulunkulu wazi engakwazi. Kanti uNkulunkulu ubengangifuneli, ubengangiceleli, ubengangidingeli lo sibanibani. Ingakho kubalekile kumina ngaphambi kokuba ungene kuleyo nkonzo, hamba uye uNkulunkulu othi Nkosi Moya oNgcwele ngikhanyisele abantu engingabacela ukuba babe ama prayer partners ami, o umuntu
engingamcela abe prayer partner yami. Kunye kwesibili engifuna ukukhuluma ngakho, it is in verse 18. Jesus is praying. Jesus is praying. uJesu uyindoda yomkhuleko. Yabona ngikhumbula 20 years ago Bishop Barry Wood esenzela imvuselelo sizogcotshwa uthi kuthina umpriste ongakhuleki, umpriste ongazwani nokukhuleka, akathathe ibhodi uqwembe albhale athi I am a bomb waiting to explode, ebese libeka esifubeni sakhe ahambe nalo abhale kodwa I am a bomb waiting to explode, because the argument yakhe was powerful. If you do not pray, how do you connect with God? How do you connect with yourself? How do you connect with the universe? And kumele umsabe umuntu ongakhuleki. Hlezi ngithi mina ithandwa zami, umuntu nomuntu uyawudinga indawo akhuleka kuyona, whether hilathi, ialtari, umsamu or isesiguqweni. Umuntu nomuntu uyayidinga indawo akhothama kuyona. If uyisidalwa esingumuntu, uyayidinga indawo okhothama kuyona, uyayidinga indawo okhuleka kuyona, uyayidinga indawo ohlangana nayo noNkulunkulu uma uyisidalwa esingumuntu. Phuzu lami elinye engilifisayo, Jesus was praying in solitude. Ungakubalekeli ukukhuleka wedwa. Ungakubalekeli ukukhuleka wedwa. Funda ukukhuleka wedwa. Uyabona ngikhumbula sibancane sikhula. Yabona one of the most beautiful things for some, ukhuliswa isalukwazi. Yosibona isalukwazi siyaluza egcekeni, sihuba. Yosibona isalukwazi ntambama masiqeda ukugeza nokudla sesiyakhuleka. Siyobiza umndeni waso sikhuleke nawo. Ekseni novuswa isona sesiyakhuleka. There is power in praying alone. Yabona ithandwa zami, one of the most beautiful experiences is to walk into a church ingenamuntu ophilayo enyameni. And you walk in there and you sit and you pray. It's one of the most beautiful things. You know, ngangikhuluma nomunye ubaba ehleka nje enza ijoke ethi wawenza kanjani intshumayelo ngesikhathi seCovid, amasonto evaliwe, and yet wawushumayela. And I said to him it was one of the most powerful experiences, because I will go emiseni ngingedwa ngingenamuntu, and I will celebrate lelo misa ngishumayele, but lelo misa will last over 2 hours, because it just gave me time to pray. It gave me time to be with God. There was no one ophile nyameni, but I could sit for 2 hours alone in prayer, and I knew I was never alone. Thandwa zami, kubalulekile. Ingakho ngihlezi ngithi mina uyayidinga indawo yakho yokukhuleka.
and kwesinye isikhathi uthola ukuthi amakhaya esihlala kuwona anomsindo. Umsindo as in noise, but okunye umsindo as in lack of ukuthula. Umkhuleko uyawuxosha umsindo. Zu-2 izinto engizaziyo ezixosha umsindo wegceke. Number 1, umkhuleko. Number 2, umsindo nokuchwaza nokudlala kweingane encane. Those 2 things ziyawuxosha umsindo egcekeni. Umsindo omubi ocindezelayo, umsindo omubi oletha ukugula nezifo ngokwazi kwami. Xoshwa izinto ezimbili. One of the 2, both of them, but one of them will do it. Umkhuleko. Indawo ehlezi inomkhuleko, umsindo uyahamba khona. Eventually umsindo uyahamba. Number 2, ingane ehlezi ichwaza egcekeni, zihleka, zidlala, ziyawuxosha umsindo. Ayikho into eyisibusiso then ukugijima kweingane egcekeni, then ukudlala kweingane egcekeni, then ukuhleka kweingane egcekeni, because labo bantu bayakwazi ukuxosha umsindo ngokuhleka kwabo, ngokudlala kwabo, ngokujabula kwabo. uNkulunkulu kunezimangalisi asenzela zona. Uthi mekhuleka uJesu eyedwa, ebese abafundi beza kuyena, ebese babuza umbuzo obalulekile, bathi abantu ngingubani? Ngiyafisa ukuhlala kancane kule ndaba. Abantu abaningi bayastrugglisha nalombuzo, bathi ngingubani? Write this down. I am a child of God. Ngingumntwana kaNkulunkulu. I am a child of God. Ngingumntwana kaNkulunkulu. How do you connect with God if you cannot pray? How do you connect with God if you do not pray? How do you connect with someone you love if you don't keep communication alive? I am a child of God. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Uyazi ungakhohlwa ikona konke, kodwa ungakhohlwa who you are. Ungaba confused by izinto eziningi, but never be confused about who you are. Ungadoubt izinto eziningi, but never doubt who you are. Ngingumntwana kaNkulunkulu. You are a child of God. Ziningi izinto abantu abazozisho ngawe. Ziningi izinto ezokwenzeka ekukhuleni kwakho. Ziningi izinto ezokulimaza ekhaya ovela kulona,
emshadweni ohleli kuwona, kuma colleagues osebenza nawo. But all those things do not define you. I am a child of God. Angikona konke lokhu abathi ngikona. Mina ngingumntwana kaNkulunkulu. Thandwa zami, balekile kumina leyo nkonzo yokuthi kukona konke okwenzayo, kukona konke oyikona, at the top of the list, ngingumntwana kaNkulunkulu. Abantu bazokhuluma, ubomcela uNkulunkulu. Balekile lo mkhuleko kumina. Nkosi, vala izindlebe zami zingakuzwa okuzongilimaza, amehlo ami angakuboni okuzongilimaza. Nkosi, vala izindlebe zami zingakuzwa okuzongilimaza, amehlo ami angakuboni okuzongilimaza. You belong to God. Kupossible ekhaya ovela kulona uthando belungekho. Kupossible kubantu ohleli nabo uthando alukho. Kupossible kubantu oshade nabo uthando alukho. Kupossible emndenini oshadele kuwona noshadelwe kuwona uthando alukho. Point number 2, I am the beloved of God. Mina ngithandiwe uNkulunkulu. I am the beloved of God. Ngisithandwa sezulu. Ngiyakholelwa lokho mina ithandwa zami. Mina ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyangithanda. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Ingakho ubhala kahle evangelini lika Johannes chapter 3 verse 16, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Yazi thandwa zami, sibe sikhohlwe lento ukuthi uNkulunkulu wakuthanda, uyakuthanda, uzokuthanda noma usuhluleka. Uyabona uNkulunkulu, uyabona futhi ngiyangithi mina uNkulunkulu isoka. uNkulunkulu isoka, kahle hle uNkulunkulu ingcwele. Uyayathi uNkulunkulu ngiyakuthanda sibanibani. Nami ngithi ngiyakuthanda moya ongcwele. Ayi bese khambe bese kuyaxeka, khambe bese ngiyalimala, khambe bese ngiyadawutha, bese ethi uNkulunkulu kulungileke. Mawukuthi seliphelile kuwena uthando alikakapheli kumina. Athi kulungileke, athi sizoqhubha ngalolu thando lwami. uNkulunkulu omunye umuntu, uNkulunkulu enye into engeke ingakho kuthiwa kumina kanakulinganiswa. uNkulunkulu akanakulinganiswa. Ayikho into emphefumulweni wami engayilinganisa naye kukona konke ayikona kimina. Ayikho into ekhona engiyaziyo engamlinganisa nayo.
ingakho umpostoli Paulus mebhalela ibandla labaseKorinte athi God is love. If ever you want me to define him, athi God is love, and even love is insufficient in defining who God is. Ingakho Thomas Aquinas says, he is the infinite thing that I cannot comprehend with my mind. He's loving, he's kind, he's patient, he forgives all, he accepts all. Yazi ukuba uNkulunkulu ubehlala nathi phakathi kwethu ezweni lasemhlabeni. Noma ukuba uNkulunkulu uhlale enhlizweni zethu sonke, engabe siphilisana ngobumnandi, engabe siphilisana ngobungcwele, engabe siphilisana ngokuhloniphana, engabe siphilisana ngokuthandana. Yazi kwesinye isikhathi khona izwi lingithintayo eBhayibhelini uma uJesu esethi, when the Son of Man comes back, will he find any faith on earth? Kwesinye isikhathi ngiye ngithi mina ngaze uNkulunkulu mebuya ezobheka abantu bakhe yolithola nukholo emabandleni. Ngaze uNkulunkulu mebuya ezobheka abantu bakhe, ngoba siyasithi uzobuya ezobheka ibandla, uyosithola yini ekhona empilweni zethu. Ngoba ithandwa zami, if uNkulunkulu eluthando, if uNkulunkulu he is patient, and then we say he accepts all things, he loves all things. If uNkulunkulu ekhona konke lokhu amaKorinte chapter 13 abakhuluma ngakho, 1 Corinthians chapter 13, if God is all of that, then why there's so much pain in the world? Why there's so much pain in our lives? Why there's so much pain to our children? The very same people abathi bazana noNkulunkulu. Yabona kwesinye isikhathi ngiyadlala nje kulokho engizokusho manje. Ngiyaye ngithi ngiyayincamela idakwa kwesinye isikhathi kunabantu abathi bayakholwa. Yabona abantu abayidlela utshwala eshibhini, etavern, it's very rare uzobafica khona bexabana kunomsindo. Yeah, one or two of them will do that, but most of the time kusuke kuhlekwa. Most of the time they share what they have in common. Most of the time abantu abayakhona, by the time bebuyele emumva, impilo zabo and the load they were carrying seems to have disappeared, even for a short time. And sometimes asinakho lokho emabandleni, asinakho lokho kubantu esithi bayakholwa. Uthi uJesu namhlanje in verse 18, who do people say that I am? Mhlawumbe ithandwa zami, elinye igama ekumele singalibalekeli inhlamba osuthukwe ngazo. Uyaziwa ngeinhlamba obizwa ngazo egcekeni, obizwa ngazo omakhelwane, obizwa ngazo umndeni, obizwa ngazo ebandleni, obizwa ngazo emphakathini. Khona into eyenziwa abantu baqambe into ongeyona. Kodwa uverse 19 uthi, they replied, some say John the Baptist, others say Elijah, or others say one of the ancient prophets has arisen. Then he said to them, but who do you say that I am? Sebekhulumile abantu, sebenze konke abantu, kodwa wena uthini?
ngiyalithanda lelo zwi. Sebekhulumile, sebenze konke, wena uthini? And I want to speak into this. Avoid negative self-talk. Thandwa zami, write this down. Avoid negative self-talk. Baningi abantu abakhuluma kabi ngawe. Don't add to them. Baningi abantu abazitshela ukuthi useless. Don't add to them. Baningi abantu abayitshela ukuthi wena uyitshela ukuthi ungcono. Don't add to them. Baningi abantu abangafuni ukukubona uphumelela. Don't add to them. Baningi abantu abakuphehlela amanzi amnyama. Don't add to them. Baningi abantu who are waiting to see you fail. Don't add to them. Avoid negative self-talk. Avoid it. Musa ukuzigxeka kangaka. Musa ukuzibulala kangaka. Baningi abantu abakhuluma abakuthandayo ngawe. Don't add to that. Vele by crowd. Vele bayabuthana. Vele bayaxoxa, vele bayahlangana ngawe, baze babe nama groups ngawe, baze bahlale ngawe, baze bapostelane ngawe, baze benze. Don't add to them. Bajoyinelana. Baningi nje. Why bajoyina? Avoid negative self-talk. Jesu bathi ngubani? Bathi ngu-Elijah, bathi ngu-Jeremiah, bathi ngingomunye wabaprofete osevuke ekufeni. Hayi, nina ke nithi ngiwubani? Khona abanye abantu who are their own worst critics. Azasho omunye umuntu achome aqhoshe athi hayi mina nje hayi ngiyazazi nje mina nje I criticize myself a lot. Mina I have high standards. No, it's not having high standards. It's called what's the word? It's a low self-esteem. You must make a distinction. Don't always say I have high standards. No, it's not high standards. It's low self-esteem. Every time if you criticize yourself, every time if you cannot celebrate your small achievements, it's not because you have high standards. It's because you have low self-esteem. And that needs to be prayed for. Khona omunye umuntu ongakwazi akakwazi ukubonga into encane aseyenzile. The mere fact ukuthi uvukile embedeni, it's an achievement. Khona omunye umuntu who's so depressed ukuthi they cannot come out of their bed. Angikhuluma ukuthi baphumele ngaphandle babona abantu. No, ngikhuluma ngomuntu ongakwazi inhlobo ukuvuka embedeni. Ulele la akagezile. That's why abanye sibayise ibhedlela, because they've reached that stage they cannot function anymore. They can't. So don't lie and say I have high standards. No, baby, it's not high standards. Maybe it is low self-esteem. Learn to celebrate. Learn to congratulate yourself. Learn to appreciate our baby steps. You woke up this morning. Wakwazi ukuhlala. You know, ngikhumbula masibuka ingane encane muyifundisa ukudla.
ingane uyiphakela into encane engaka, purity bancane bangaka, but uthatha ispoon nje lokhu uyidlalisa, ukhamisa, ungabe uthi uyadla nawe nayidle, ubonga ukuthi at least uqedile ibhodlela lakhe, or at least uyishayile ipuni eziwu4 eziwu5, or at least, and that's what we celebrate. Sakhula kanjalo, kwashonaphi ngoba sakhula kanjalo sibonga ukuthi at least ukwazile ukudla ipuni ezimbalwa, at least ukwazile ukuphuza amanzana ambalwa, at least ukwazile ukulala imzuzu noma ama-hour amancane. Kwashonaphi? Why are you so hard on yourself? Baningi abantu who criticize you right, left and center. Why do you join them? Why can't you learn to celebrate your small achievements? Hamba uyithengela ubacikile if you have to. Hamba uyithengela isiqeda if you have to. Hamba uyithenga whatever you like and say, I'm celebrating myself. Why? I woke up today. Ask any recovering alcoholic. Every day I wake up and I know I didn't drink yesterday. I say I'm 1 day sober. And I finish the day without drinking anything. I'm 1 day sober. I'm happy. Thandwa zami, life can be so difficult. Khona abanye abantu who live on self-sabotage. Stop sabotaging yourself. In the name of pretense, I am a standard, I'm a high, I mean, I'm ngifuna quality. No. Yazi, kubalekile ukuzamukela. Kubalekile ukuzamukela nokwamukela into oyona ngaleso sikhathi. I cannot expect ingane ena 6 months ukuthi lengane na 6 months ayisukume manje laphana ize kumina ithatha inkomishi yoyibeka ekitchen. It's impossible. Ngingabaleka mase ngibona ingane na 6 months yenze njalo ngokuthi akuyona ingane la ngazi yini. Learn to accept yourself. Learn to accept your condition. Kuzokulapha, kuzokusiza, kuzokuphilisa. Those 3 words are powerful. Kuzokulapha, kuzokusiza, kuzokuphilisa. Learn to accept yourself. Kuzokulapha, kuzokusiza, kuzokuphilisa. Learn to appreciate and accept yourself. Kubalekile. uJesu ninake nithi ngubani? Ngifuna ukubuza lo mbuzo, mina Thembelani ngithi ngingubani? Wena sibanibani uzibiza ngobani? I'm not interested ukuthi nguThembelani. That's not what I'm interested in. But who is uThembelani? I'm not interested egameni lakho. But ubani? Yes, ngingumntwana kaNkulunkulu. Yes, ngithandiwe yizulu. Yes, I am a fallen soldier rising again. Yes, I am a person determined to be someone in life. Yes, mina lo ngisaqhubeka nempilo. Wena uthi ungubani? Thandwa zami, I wish you can write this down. I want to rewrite my story. There's the word. Let me reintroduce myself. Write that down. Let me reintroduce myself to you. I wish you can do that. Let me reintroduce myself to you. Ungazi as a divorcee, ungazi as a widow, ungazi as an orphan,
ungazi as a thief, ungazi as a failure, ungazi as whatever. Let me reintroduce myself to you. Mina nguKhwanele Yasikwa Liyamila. Mina ngugubudela kaNomatshana. Mina ngunhlalazi ngungamagatsheni. Let me reintroduce myself. Ngubhukuda kwenesingwenya zingamudli iphuma ikhihliza amagwebu. Let me reintroduce myself. Ngubheka izitha nezigangi. My God, my God. Can you rewrite your story? Can you rewrite your story? Can you reintroduce yourself? I am a phoenix. I rise from the ashes. Babethi sekuphele konke. Bethi angisoze ngaba nabantwana. Asho njalo ngelinye ilanga Elizabeth athi yenze njalo inkosi emhleni yami athi yesuli ihlazo lami emehlweni abantu. Athi ubani owayeyitshela ukuthi uZakaraya ngelinye ilanga uyogona umntwana. Washo njalo uSara wathi ubani owayeyitshela ukuthi egugeni kwami amabele amayoka ancelisa umntwana. Let me reintroduce myself. Can you rewrite your own story? uJesu anginendaba ukuthi bathini. Wena ke uthini? Ubani? Uthi ungubani? It's crucial. It's more than crucial. It's everything. What they say about me does not matter. What I say about myself matters the most. Because I'm going to stay with that. That's why I'm saying, let me reintroduce myself. Let me rewrite the script. God unika abantu ithuba to write a script for you. God unika abantu ithuba to write your story. God unika abantu ithuba to tell your story. God unika abantu ithuba to redefine you. No. Hamba uthatha ngokwakho. Hamba uthatha okungokwakho. Go and claim what is yours. Uthini uNkulunkulu methi I have better plans for you. Uthini uNkulunkulu methi icebo lami ngawe lingeshintshwe. Uthini kanti uNkulunkulu methi mina I have bigger plans for you. Kanti wena usukhohliweni. Hayibo. Why do you let someone rewrite and reintroduce you? Why do you let someone write the script for you? Why do you let someone tell the story of who you are not? Ubani. Ngiyamthanda uJesu. But who do you say that I am? And Peter says, the Messiah, the anointed of God, the Christos. Ngumgcotshwa kaNkulunkulu. Ngumgcotshwa wezulu. Go back to Jeremiah. I've argued this in Jeremiah chapter 1 verse 4 and 5. And I said, you were anointed before you were born. You received the anointing before you were born. The anointing yakho ayiveli kumuntu. The anointing yakho ayiveli kubantu. The anointing yakho ayincikile kuthina. The anointing yakho ayincikile ukuthi ngicabangani ngawe. The anointing yakho ayincikile ukuthi ngithandani ngawe. No. You are the anointed of God. Ungumgcotshwa kaNkulunkulu. Ungumgcotshwa wezulu. Eyithandwa zami. Sometimes we read the scriptures and we don't clearly see what God is saying. Namkhumbula uSamueli eyogcoba emzini
kaJese. Uthi mengena emzini kaJese yena uyitshela ukuthi uzogcoba usibanibani noma usibanibani noma usibanibani, and only to realize ukuthi umuntu ofanele ngabe uyagcotshwa that day akekho endlini. My God. He is not in the room, but the anointing cannot take place until he is brought back in the room. Khona izinto zakho ngeke bayithatha, ngeke bazenze lutho ngobe zakho, wazalwa nazo uma wakho. Abakwena abakwazi ukuyithatha, izobahlula. Oncele nabibela abakwazi ukuyithatha, zizobahlula. Oshade nabo abakwazi ukuyithatha, zizobasinda. Osebenza nabo abakwazi ukuyithatha, zizobaxaka. Your anointing precedes your birth. Write that down for me. My anointing precedes my death, my birth. Ugcobo lwami landulela ukuzaleka kwami. Yo, that's deep. Because ugcobo lwami alidependile endleleni engazaleka ngayo. Ugcobo lwami alidependile ukuthi ngazalwa abantu abanjani. Ugcobo lwakho alidependile ukuthi wazalwa kwi-one night stand. Ugcobo lwakho alidependile ukuthi wazalwa as a result of incest. Ugcobo lwakho alidependile ukuthi wazalwa as a result of rape. Ugcobo lwakho alidependile ukuthi awukhuliswanga abazali bakho. No, ugcobo lwakho precedes your birth. It precedes. It was always there. It was always there. Ngakho ngithi landulela ukuzaleka kwakho. Whether uzalekile ngaleli ndlela noma uzaleke ngale enye indlela, kodwa ugcobo bese lukhona. Yo, kanti uNkulunkulu wenzani empilweni zethu? Kanti yenzani le ndoda? Uthi uJesu mina nithi ngubani? Uthi uPetrus wena ungumgcotshwa kaNkulunkulu. Uthi uPetrus wena you are the anointed of God. Uthi uPetrus wena you are the Messiah we've been waiting for. Uthi uPetrus wena you are the Christus of the world. Hey thandwa zami, kanti ubani wena kulomndeni? Yazi khona imfihlo esingayikhulumi. Khona omunye umuntu, if uya kuLuke chapter 2, uma uJesu bemthatha bemyisa ethempelini, uSimeyoni uthi membona uJesu athi nhla bese ethi salusumukisa Nkosi ngokuthula umphefumulo wenceke yakho. Athi ngoba amehlo ami selibonile usindiso lakho. Athi at last, O powerful master, athi you give leave to your servant to go in peace. Athi for my eyes have seen your salvation, the glory to your people. Uyazi madoda, uyazi khona abanye abantu ukuzaleka kwabo kwahlelwa 2 or 3 or 4 generations before bazaleka. Let me say this again. Khona abanye abantu ukuzaleka kwabo namhlanje ngo-2026 was planned, kwahlelwa 3 or 4 generations ago. Uthola ukuthi indaba yalo yaxoxwa okhokho ukuthi emzini wami kuyofika umuntu oyophuma esibelethweni oyokwenza ukuthi nokuthi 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 kulo muzi kababa. Indaba yakho ungathola ukuthi kade yaziwa ukuthi abaphile enyameni abayazi. uJesu uthi nguba. Thandwa zezulu ijulile le ndaba. Yazi kwesinye isikhathi uyazibuka ungaqondi.
kwesinye isikhathi kunezinto ezenzeka empilweni yakho and you like, but yini le yenzakalayo? Because awuzazi ukuthi ubani, awuzazi ukuthi obani ebebekulindele before ukuzaleka kwakho kwenzeke, and awazi into olethelwe yona. There's so much we don't know. Yazi ukuthi angithi inkosi ngiyavuma kuningi engakwazi ngempilo yami. Write that down for me, please. Nkosi ngiyavuma kuningi engakwazi ngempilo yami. Nkosi ngiyavuma, I surrender. There's so much I don't know about my life. Ekugeni kwami, Nkosi ngiyavuma kuningi engakwazi ngempilo yami. Kuningi engakwazi. Jesu kumina namhlanje ungibana athi uPetrus, wena ungumgcotshwa kaNkulunkulu. Hayi wena izulu liyathakasa ngawo. Yazi khona abanye abantu ekuzalekeni kwabo izulu lachwaza. Awungizwanga? Ekuzalekeni kwabo izulu laliyaluza lichwaza. Babuze, why ichwaza kanje? Usibani usezalekile. Usibani usefikile. Seyithiwa khulekani. Oh moya ongcwele ingakho ubhala kahle kuIsaiah athi when the time is right, I the Lord your God will make it happen. At when the time is right, I the Lord your God. Isikhathi sesifikile. Sofika. Isikhathi sesifikile. I the Lord your God will make it happen. Jesu wena uthi ngubani? Mfana uPetros uthi when you are the Messiah. Bese Jesu kulungileke mfana wami. Athi do not tell anyone about this. Ngokuba the Son of Man is destined for something bigger and something greater. He will suffer greatly and be rejected by the elders and the chief priests and the scribes, and he will be killed. Why? Because they do not know I am the Messiah. Someone. Abbas. People do not know who you are. People have no idea of who you are. Why? Ngoba nami Nkosi ngiyavuma angizazi. Nkosi ngiyavuma angizazi. I surrender. I bow down. I admit. I thought I knew myself. I don't. Angizazi. Kodwa Nkosi. Uthi namhlanje uJesu uthi ungatsheli umuntu. Yo. Kodwa niyamuzwa nomntaka Maria, niyamuzwa negangu umntaka Maria. Uthi uJesu ningatsheli umuntu. Uthi uJesu ngiyakutshela ungatsheli umuntu. Ungatshi. Yazi indaba izinto zethu kwesinye isikhathi sizonakala ngoba sambe sitshela abantu. Khona lo mhlabeleli nguthandayo. Ukhethu ukuthula dali, ukuthula sithandwa sami. Yazi ukhulu wami wayevama ukuthi umntanami athi ubothula noma impendulo unayo. Athi ubothula uzenze isilima noma ungesona. Athi ubothula. Uthi uJesu namhlanje kuthina, Petrus, wena uyalazi iqiniso kodwa ungabatsheli. Ungatsheli umuntu. Kuzokwenzeka ukuthi. Kodwa mase kwenzeka ukuthi kuyobe sekwenzeka nalokho. Kodwa ungabatsheli. Why? Write this thing down, because abantu have a tendency to destroy anything that is good. Write this thing down for me. People have a tendency to destroy anything that is good.
Ungabatsheli. Bazokumosha abantu. People have a tendency to destroy anything that is good. Ungabatsheli abantu. People have a tendency to destroy anything that is good. Ungabatsheli abantu. Yakuhlebela nawe. Ungabatsheli abantu. Ungabatsheli. Noma sekukhona lento ethi kuwena ayibo xoxa out of excitement. Ungabatsheli. Ungabatsheli abantu. People have a tendency to destroy anything that is good. Ungabatsheli. Bantu banomona. Ungabatsheli. Ungabatsheli. Ungabatsheli abantu. Ungabatsheli. Uzolahlekelwa ikona konke ungabatsheli. Babathumile ungabatsheli. Ngiyadlala. But ungabatsheli abantu. Usho njalo uJesu. To Jesus so powerfully, who says the Son of Man, he says no. Do not tell anyone. But the Son of Man is destined to suffer greatly. Uzohlupheka in the hands and be rejected by the elders, by the chief priests, and by the scribes, and he will be killed. But on the third day he will be raised. On the third day. Kuzodlula konke. Uzophakama uNkulunkulu egcineni. Kuzodlula konke. Uzoba indoda yeqiniso egcineni. Kuzodlula konke. Uzokubuyisela okudliwe isikhonyana. Kuzodlula konke. Icebo lakhe ngelishintsha umuntu. Kuzodlula konke. Akunikeze konke wena obuyitshela ukuthi akusekho. Kuzodlula konke. Akukhiphe emphandweni wengonyama. Kuzodlula konke. Angene nawe emlilweni maqedana uphume. Kuzodlula konke. Akuphakamisa akufake kwelinye izinga lempilo. Can you believe that? Kuzodlula konke. Write that down for me. Kuzodlula konke kodwa ungabatsheli abantu. Yabona makuthiwa kufunakala umuntu onemfihlo ngempela awu Jesus khokho. Uthi uJesu kuzodlula konke kodwa ungabatsheli abantu. Ungabatsheli. Ubatshelelani? People have a tendency to destroy anything that is good. Ungabatsheli abantu. Kodwa konke kuzodlula. Ngiyamthanda uJesu. Kuthi angikhuleke. Khulekele laba abangasaliboni ithemba. Khulekele laba abasabayo. Khulekele labo abangabazayo. Khulekele laba abathi bankosi wena ngoba ngikhathele. Bankosi wena ngoba ngilimele. Bankosi wena ngoba ngiboni lutho. Kuthi angithi kuwena namhlanje kuzodlula konke. Athi ubhala kahle. Athi kodlula izulu nomhlaba. Athi koncibilika izintaba. Athi kodwa bayikwisaba abamethembayo uJehova. Kuzodlula konke. Kodwa ungabatsheli abantu. Anibusise uNkulunkulu uSomandla ngegama likaYise. Benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.